uNkulunkulu wakho kulonde kubusise kukona konke okwenzayo nokuplenayo okuhlanganisayo kube impumelelo igama kuPastor uningi channel imiflike. Okubalekile ukuthi iphupho nephupho uma uliphuphile ngabe iphupho elihle ngoba suke liletha umlayezo noma iphupho elibi suke liletha lo mlayezo loyo. Kodwa kubalekile ukuthi iphupho nephupho liphuphayo ngabe ngelihle ube sukhuleka emva kwalelo phupho lelo ucela ukuthi lezi zinto ezinhle zisheshe zifike zibonakale masinya. Futhi uma uphupha izinto ezimbi nezibhlungu ngoba usukuxwayiswa ngazo ukukhulekise naloko ukuthi njengoba sekuvelile uNkulunkulu akasele enqanda akwenze kungasaveli ngoba hayi ukuthi usukutshela ukuthi wazi ukuthi kuzokwenzeka into embi kuphela, kodwa usukutshela ukuthi kungathatha isinyathelo sokulungisa lokho suke kuzokwenzeka ukuthi kungenzeke. Yabona, so inamba isenze kuphela ngomlandeli le channel. Uma ngayini umlandeli le channel izikhuze nje nawe ungayisesile nami ngoba ngithola nginenkinga uthanda ubele kube WhatsApp. Yabo, umuntu ongomlandeli le channel uya understand ukuthi inamba isenza kuphela kuphi kuma calls, hayi ku WhatsApp, hayi ma SMSs. So elizinhle Mthiyane uthi amen pastor, uphupha isithwalambiza siluhlaza usihaya samuntu ophahlela amathongo ebihleze esandleni ngize ngamemeza ngizamemeza ubhuti wami omdala ngathi akazongishutha. Yini isithwalambiza? Isithwalambiza i-praying mantis ngesingisi, kanti ngesiZulu bese kuthiwa isithwalambiza. Kanti abanye njengathi sinokuthi sithi ke umashisindlu futhi bese ubiza umashisindlu emakhaya. Ngokwesintu isithwalambiza siwuphawu logogo, uphawu lokhokho kakhulu. Yes, bakhona abantu abasithatha njengophawu lwamakhehla futhi isithwalambiza ngoba kule ithwalambiza sikhona isithwalambiza simhlophe, sikhona esinsundu brown, futhi a white one and a brown one and a green one, but esijwayelekile ilesi esiluhlaza. Yabo, so number 1 uma uphupha ke la isithwalambiza siqale ngophawu luhlumo sibona ngoba lokho kungakhomba ukuvakashelwa noma ukuvakasha kwesidalwa noma ukuvakasha kwedalwa zomuzi ngemvuthi mhlawumbe kade wena uphephiswa kokuthile noma ngoba kulethwa nje isibusiso kuwena kunokuthile okuhloswe kuzokwenzeka kuwe. Yabona, uma kuzoletha ukuphepha nokuvikeleka kuwe futhi. Yabo, 2 futhi kuyenzeka isethi uphupha la isithwalambiza uthole kuwuphawu oluhle kakhulu uma usibona ungabe lokhomba uvakasha mhlawumbe kwesidalwa ngoba kukhona mhlawumbe umlayezo esulethile noma ke kukhona osuke kukhaleleka ukuthi kumele phela ukwenze noma nikwenze ongaba ukhamba noma isithebe. Yabo, ngoba ezinye izinto eziwuphawu lethalo zivela ngoba vele mhlawumbe sezilinde ukuthi hayi ake kube khona ikwenzayo ngaphandle kwekhaya ngoba yona kulokhamba noma into esithebe. Yabona, 3 yenzeka futhi ngesikhathi ubuphi isithwalambiza uthola kuwuphawu hle kakhulu uma simhlophe. Kwabanye lokhu kukhomba nje inhlanhla nesibusiso nanokuthi ke umsamo nezidalwa kuhlambulukile. Yabona, 4 kuyenzeka futhi ngesikhathi ubuphi isithwalambiza kuba uphawu luhluma siluhlaza. Lokho kuyayikhomba inhlanhla nanokuthi usuke ungalindela okuhle okuzokwenzeka ngoba isidalwa sakho sineme futhi sisondele kuwe. Yabona, ngora number 5 kuyenzeka umunye uphupha isithwalambiza kuba uphawu luhluma sinsunduke. Lokhu kuye kuthathwe njengento esuke ikhomba uvakasha kwazi idalwa nokungenzeka kukhona futhi osuke sizama ukugcizelela ukuthi kumele nikulungise okuthinta umsamo okuthinta idalwa. Yabona, number 6 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la isithwalambiza uthola isikhali yophawu luhluma usikhulumisa ngoba lokhu kungaveza ukuthi mhlawumbe kungenzeka vele uyakhonjiswa ukuthi uwena onegunya, uwena onelungelo namandla ukuthi ungaphahla ukhulume nezidalwa emsamo wakulowo muzi. Lento ingaveza ukuzokhomba ukuthi kahlehle umuntu onelungelo negunya namandla okuphahla imuphi. So uma kuwena uthola vele ndisiyakhomba ukuthi uwena ke onalegunya, uwena onalamandla, uwena onalelungelo lokuthi uwena osondele idalweni, uwena ufuna sondele. Yabona, kanti singabe sithi lento ingabe ikhomba ukuthi sikhona isidingo sokuthi wena akuxhumane nezidalwa zakho noma nesidalwa sakhe siwugogo. Yabona, uke uthi uyothemeleza ukuthi mhlawumbe uyophahla
yabona. So kuyinto kanjalo. So besibheka isithwalambiza, i-pragmatis in English. Siyabona.